bengabazi ukuthi indlela kade bengiphatha ngayo isishintshile. Indlela kade bengibuka ngayo isishintshile. Nje angazi nami mangiqhamuka nje sebengithatha ngathi ngumuntu angakaze bembone, angakaze behlale nabo, kanti lutho besisonke nje angikho phansi bamkhoza ngiyaphaphazela. Sibuye siqhathe nayilokho nosisi ukuthi hey kuyaphaphazeleka. Kusho ukuthi ufuza umamkhaya. Impela. Cha bengifunda nabo eMzwephahla ozakwethu ngaqala eThelezini Primary School, ngaye eMzwephahla Secondary School, ngase ngidlulela eMajuba eDTC le esedandi ngenza khona i-financial management, okuyikhoze engisano N6 wakhona. Engicela kakhulu ukuthi abalaleli mabelalele benosizo lokungisiza ngidinga in-service training yakhona, ngikwazi ukuthi ngithole i-diploma ngiqhubekele phambili nempilo, ngoba ngale kokucula kufanele kube khona enye impilo esigqugqumezela kakhulu ukuthi sifunde, ngoba usisi Ndoni ngiyacabanga ukuthi applyele inqwaba yezingane kumele sifunde sigide ngapha sibe sifunda ngapha, ngoba impilo ayipheleli ngapha egideni. Ekugcineni singabantu besifazane siyodinga ukuthi siyophila enye impilo, mhlawumbe ke ngithi sesisemzini yabantu, okuyinto vele isifiso sonke umuntu wesifazane. Angeke ngiphume emzini yabantu ngiyogida, kumele ngiphume emzini yabantu ngiyosebenza la sekuzodingeka khona leli pheshana kumele ngabe siyalisebenza kumanje. Yile nto soqenkulu eTVET College ubona ukuthi nginako engibona ukuthi mangiphuma lokho chaza njengoba ngakhetha i-financial stream nje ngenza i-financial management. Namabhuku akho ukwazi ukuyimela kwawena ngimuhle phela futhi nangapho ngasebalweni kahle wena. Impela ngangiphuma impela kuma top achievers konke kwakuhamba kahle. Sekufike kushayeke la ku-in-service training ukuthi nayo iyafunwa njengomsebenzi, iyafana nomsebenzi, kuyafunwa. So nginesifiso esikhulu, so nginakho nje ithemba lokuthi ngoba abalaleli bengilalele mhlawumbe ngakhona engathi mangiphuma la angithinta ukuthi hayi wekanakanda sikhona isikhala sokwenza in-save lapho kwi-financial management. Qhamuko letha amaphepha akho ngoba nginakho konke abazokudinga. Mina ngiyithanda mangixoxa ngiyiqede ngaleso sikhathi ukuthi sebefuna ukuthinta ke benze njani. Bazongithinta inamba ikhona la ko social media but ngingayibiza nakhona la emoyeni. Ithi 066 189 2930. 2930. Yabona ke 0661 892930 abafisa ukunika insert. Yebo. Uyazi indlela esingajabula ngayo, kanti ke siyazi futhi ukuthi kunabantu abasha bafisa ukungena kule ndima. Uthi khona okudlula lo sukushilo ongababonisa ngako, ngoba uyazi uyisibonelo uyihambela lokuphuma emlonyeni wakho kuyisibonelo. Kodwa njengamanje ayengenze nje nake ake ngibathatha abaleli ngibona ukuthi ukhona binabo noma ikuphi ukodwa umuntu unembeza wakhe nenhliziyo yakhe uhlala unaye ngaso sonke isikhathi. So uma uzazi ukuthi ufunani uyapi ngempilo kulula ukuthi uyikhuze noma usuwenza izinto ezibheke eceleni. Ebese nalabo asebeqhuzukile endleleni cha ngizobagqugqumezela ukuthi ukuyiphatha kahle akukhethi ibala lamuntu. Uma usubona ukuthi usuwile lava ukuyicoshe uyithintithe akekho oyoba ngcono kunawe, nguwe kuphela oyozenza ukuthi ube ngcono. Asikho isidingo sokuthi uyibukele phansi ngoba umuntu nomuntu unento abekelwe yona. If wena sekukhona okwenzile obonayo ukuthi ngathi uyayisola ngakho noma uyayicindezela ngakho, zisole kodwa ubukhombisa ukuthi khona izenzo ozenza ezinhle ezikhombisa ukuthi uyafisa ukuqhubekela phambili, ungalokhu uyicindezela ngakho.